Ngisindisa impilo yakhe, kodwa umbuki usayikhukhumeza. Ngiyabonga. Eqinisweni VJ, uPhalavu bengakazazi asitshele ukuthi uyaphi ngesikhathi ungekho wena. Ukhona endlini kaRagavrao izolokusidla. Uchitha ubusuku bakhe bonke noRagavrao. Nanku umphumela walokho. Le ndodakazi yakho ithole lokhu kuRagavrao. Namhlanje iDeshmuksari Emporium inqobe umncintiswano wokuba umklamo ovelele. Nali isheke. Yabona nje uRagavrao imunise ngamayibomu uPhalavu ngoba nakho vele bayajola bona. Amaphupho ashabalele namhlanje ngenxa yobudlelwano benu. Kungani wenze lento oyenzile? Ngikucelile yena ukuthi ungisize nqoba umncintiswano. Kungani uzenza umuntu olungile? Ubungelutho wena. Awuyilutho uhlezi ungelutho futhi. Awunaso isifiso sokuvula isitolo sakhe emall. Awusoze ukwazi ukuvula nje isitolo sodwa. Kulona lonke leli dolobha. Ngizokuvimba. Elinye ithuba ngomsombuluko kuze kube yisonto, magama nxa ihora lesikhombisa ebusuku kuStar Khanya kuphela.